sanibonani King Bhaka masikhuluma ngokuthi ke khonto ekuthiwa ukuboshwa kwabantu. Uyabona nje la abantu ababoshiwe. Uyabona engithi le nalengane nezincane lana kuboshwe ubaba umama nobaba nezingane bakuboshwe kanje. Le kanje ingithi kuboshwe umama bese kuboshwa nabantwana. Yabo bese kuthi le kanje kuboshwe izithandani la. Le kanje la kuboshwe umzali nengane encane. Ngithi nginikhombise kubosha kanje khima usuphontwa phakathi. Ngithi ngiyicaciseke lento ngoba abanye bayakwazi ukubhala ngisho amagama. Yabo bese kuthi ke la izithandani ke lezi ezifike zona zizokwenza uthando lwazo ukuthi luhlale libophekile emhlabeni. Ilaba ukuthi mase bexabana mase kufa umuntu K and C lobonga forever. Ilaba ukuthi mase bexabana bese beyabulalana. Njengoba ubona ke nala ukuthi laba nakhona izithandani ziyafika izithandani zikwazi ukubophana ngenhloso yokulokhuzana ukuthi ziyathandana nala ukubona ukuthi izithandani lezi lona ke lo uthi uthanda umuntu wakhe la ufike wazombopha umuntu wakhe ukuthi umbopha kusukela ngoSeptember 2023 futhi nawe uyakwazi ukuyizela wedwa nje uzozibophela umuntu wakhe. Yabo kodwa isikhathi esiningi ke yilabo abamhlophe abayi-understandayo yonke lento. Ngithake nginikhombise nje ngoba siyasithi masithi siqaqe ingidi benga-understand abantu bese yiphonswa mase yiphonswa lapha okhiye bokuvula awusozeke wayiqaqa sewuthanda kuze kufa umuntu ulamula ukufa umuntu kulento. Baningi abantu ababopheka kanje lo babona nje ligcwele la bonke okhiye bala baphakathi lapha bonke okhiye baphakathi sebenza ngiqala empophomeni sengiza la edamini. Asikho isikhathi sokurelaxa because abantu babhekene nezimpi emakhaya sebesivuselela amandla kunqotshwa kuvikwa kuliwa nezinkinga ezihlasela abantu. 1 November zonke indlela ziya eKing Bhakanzama Dam Middle Elof. Ngila eHowick njengamanje. Ngila eHowick njengamanje. Thank you so much. Konke kuyanqotshwa, konke futhi kuyenzeka. King Bhakanzama Dam 20 December zonke indlela zishawulayini ziqonde ngqo eKing Bhakanzama Dam. Sobe sisebenza ngezinga eliphezulu kobe kudilike wonke abantu sebeqalile abanye sebebhukhile amahotela aseduze konakele abanye sebefikile abanye Rocky Ridge abathe bezobona konakele nje kule weekend sizosebenza ngezinga eliphezulu. 20 December King Bhakanzama Dam Middle Elof sephelile amaphupho. 20 December zonke izindlela ziza apha King Bhakanzama Dam. 20 December this coming Saturday liyobe libhubha liyobe kunqotshwa ngezinga eliphezulu khona lapha King Bhakanzama Dam 20 December. Sobe kwenziwa insebenzo phezulu sobe siqinisa ngisho imoto la ngavela imoto yakho ibe involve accident noma ikanjani ngavela intshonto ingavela ife noma ikanjani ngoba izilwane ziqala ngemoto ziqale ngemali
mase zik-attack. Sivimba zonke izintuba iy'lwane ezingena ngayo nabathakathi abangena ngayo. 20 December sivala intuba, sivala unyaka. Into yaphazamisa kakhulu abantu, kakhulukazi abathandanayo nabakhumuzi, izimfihlo. Imfihlo iyingozi enkulu bengabe wakha umuzi. Akufanele mangabe nibambisene nowakwakho nakho umuzi bese niba nezimfihlo okungathi bengabe ithola omunye imfihlo a decide ukuthi uyahamba lekhaya. Akufanele kube nezimfihlo ezinjalo ngoba umuntu lombonayo akahambi yedwa, unezidalwa ahamba nazo ezibona yonke into. Uthi unemfihlo wena, idlozi lalomuntu liyayibona imfihlo nayo. Umehluko liyazama ukumthayimisa, akakathayimi. Liyayibona imfihlo. Kufana noma ke nawe wenziwa isilima. Umuntu angakuzama ukwenza isilima wena, kodwa into ekunesho yayo ngeke alenze idlozi lakho isilima. Esethanda ngeke alenze idlozi lakho isilima. Singabheja imali ihlale ngakuyena ngoba vele ngizowina. Amadlozi abantu ayahlonishwa, hayi kancane, ayahlonishwa amadlozi abantu. Funa uavoide ukwenza izimfihlo azothi bengabe yibona umuntu wakho bese sikwenza ukuthi ungathembeki inguna phakade kuyena. Ungabi naleyo mfihlo, ungabi naleyo mfihlo. Iba nemfihlo akuzothi noma eyibona kube lula ukumchazela ukuthi hayi la bekunje kwaba nje, bese ethi awupha usho ngani, uthi ngiyaxolisa sithandwa sami, bese okay it's okay ke, but ungaphindeke ngoba ayinasidingo liyona. Akufanele mfowethu udlala abantu bakhulume noma yini abayithandayo ngoba nakho uxakekile ngoba bengabe usenkingeni, kusuke ngingalwa idlozi lakho, kusuke kulwa imimoya, kusuke kulwa abantu bangaphandle, kusuke kulwa izilwane zingaphandle. Mase ziyasuka zona zithola iaccess enhlizweni yakho nasengqondweni yakho. Ezinye zezathu okugcina imimoya isithola indlela yokungena kuba yilezi izathu zongakwazi ukubambisana nabantu ekumele bakusize bakusupport empilweni. Uma ngase nje mfowethu ukwazi ukubambisana kahle nabantu bakwenu, ningaxabani nibange into engekho. Ukwazi ukubambisana kahle nalabantu abathembele kuwena kuyingane zakho. Ukwazi ukubambisana kahle nonkosikazi wakho noma nomuntu osenhlizweni yakho. Ngiyakuqinisekisa mina ukuba uyobona ukuthi kahle wena idlozi lakho linamandla. Kwesinye isikhathi idlozi lithi lizama ukukulwela, kutholakala ukuthi inkinga yakho nawe unenhliziyo encane, uyashesha ukuthukuthela, uyashesha ukuduba, uyashesha ukulwa, uyivila. Noma idlozi lakho lingaba namandla angakanani, kodwa bengabe uyivila noma uyilenhlobo eduba kalula empilweni, uyohlala uthwala kanzima bese ublame lona futhi idlozi lakho. Mangabe mfowethu idlozi elistrong, kufuna wena ube nenhliziyo enhle, kufuna wena ube nomoya omuhle kwabanye abantu, kufuna wena ubazisa abanye abantu, ngoba idlozi lakho lisuke lizosebenzisa abanye abantu sometimes engingabona ngishabakini ukuthi kufezakale lesifiso unaso. Idlozi lakho lisuke lizosebenzisa abantu ngisho sometimes osebenza abantu okuyibona abazoqasha ukuba uthole lo msebenzi ofunayo.
Bafethu uningixolele. Kumele ngiphuthume lapha ya edamini njengamanje. Kumele ngiphuthume edamini njengamanje. Ngizovele ngisebenzise indiza ukuze ngisheshe ngifike ngikhumbule phela ukuthi mhla ka4 April kunomcimbi omkhulu lapha edamini la kuzobe khona kuvuselelwa amandla, la kuzobe khona kusetshenzwa ngezinga eliphezulu, la kuzoba khona abantu benikezwa amandla unqoba, la kuzobe khona sithi siyalwa nezinto eziphazamisa idlozi lakho, la kuzobe sisho khona ngazwi linye sithi noma yini eme endleleni yakhe isitha ake ngiphuthume khona edamini. Kwasuka lokho igama nguBhaki Sibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaki udakwe yini ngingqwele ephoqa imiza bafokazana ngothololodo likaMentshisi ethuluza ngihambi nalo kulifica ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini izitha zami ziyaxolisa ngenxa yamandla asemazulwini ngathini mina bathini wona mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngumafavuke njengedangabane ngunogwajobhajwa ikhulule ngumfoka makhandakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngithi dame lingasho ubusika nehlobo nqwele ngaphuphi inyoni ziphuma mihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kodwa namhlanje ngenxa yamaqiniso nokuma sebeyangithanda okusho ukuthi nawe angangithanda uyozungithanda kukude la sisuka khona. Ngihlonipha umyalelo mase kuthiwa enza u1 no2 no3 ukuze kuphila abantu. Angishonike lena le mase uphumile umyalelo linwebe idamu ukuze kuphila abantu. Ngiyakwenza lokho okwami ukwenza lokho engisuke sengikuthole njengomyalelo. Okay. This is King Paganzama Dam at Medi Ilovo. This is King Paganzama Dam and the estates. King Paganzama Dam
and estates. Mid Ilovo, Durban. We love you all. Sekunjalo King Phakanzama Dam. Noma yini ke bengabe ungibona nginwebe idamu okwazi ukuthi khona insebenzo enkulu. Mawungibona nginwebe idamu okwazi ukuthi khona amandla asengeziwe. Ngeke ungifice nginwebe idamu kanti akukho ukuphuthumayo, akukho okukhulu okufikayo. Njengoba sinweba nje sekunjalo kunensebenzo enkulu ezayo ngoJuni kunensebenzo enkulu ezayo ngoJuni. Ingakho sengiqalile kunwebe idamu ukuphela kaJuni kunensebenzo enkulu ezobe ikhona lapha edamini King Phakanzama Dam kwesikama khanda isigodi kunjeya